Heritage Day is about ukuthi siwobani, ukuzigqaja ngobuntu bethu, ukuzigqaja ngezinto zethu eziyigugu kithina. For instance, isizwe samaZulu siyisizwe esine culture e-rich. Mangithi rich, inakho konke, inenhlonipho, inokuthobeka, inobuntu. Uma ungumZulu nje kufanele waziwe ngobuntu. Into esikhuliswa nayo sibancane ukuthi kufanele sibe naleyo into yobuntu. Ezinye izinto asiyifundiswa, but we copy them amongst ourselves within the community, ukuthi ayi, uma uwumfana nje awusigqoki isigqoko endlini. Akekho okutshela lokho, uvele uyibonele, ngoba bona umuntu uma eqala nje umZulu engena endlini asikhipha simponoze sibe sincane isigqoko, ngoba i-culture ithini? Umuntu wesilisa akasigqoki isigqoko khona endlini. Kunezinto-ke engifuna ukukhuluma ngazo zethu as i-black nation, as amaZulu. One, i-language, ulimi nje lwethu lulodwa, it's commonly spoken by 10 million people eSouth Africa. Nongayena umZulu, ulimi lokuqala lifundayo ufunda ini? IsiZulu. Lolu limi kwelinothile, abantu bakhona babengeve behlakaniphile. Sekungazathi nje manje abantu, isizwe samaZulu asihlakaniphile, kanti kahle kahle asive isizwe samaZulu sihlakaniphile. Ubobuka nje, bathi akukho sihlahla esiguga namagxolo aso. Isaga leso. Kusho ukuthi babebuka, be-observant abantu bakhona, behlakaniphile, beyibuka lento. Kwase kuthiwa no, it's scientifically, thina kade sakubona ukuthi akukho sihlahla esiguga namagxolo aso. Kwasuka lapho kwathiwa akulahlwa mbelo. Izaga zethu, ulimi lwethu malwethiwa, babe abantu bakhona babebuka bazenze zihambisane nesimo sempilo. Kukhona izaga ezihambisana nokukhuliswa kwabantwana. Kuthiwe umthendle uhlaba sambili. Yini umthendle? Utshani obuhluma uma ngabe kuhlukana, yabo nje, kade kuyi-solstice day izolo, umuntu umhla ka-22 September izolo, la kuhlukana khona intwasahlobo nehlobo. So lo butshani lobo obumilayo sizobona buba green uma uhamba phezu kwabo ngenyawo, kuyahlaba yize kusuke kunjani sekuncane. So-ke ithini into? Ithi ingane kufanele uyifundise umthetho isenjani? Isencane. Awuzukwazi ukuthi sindala bese uthi usuyifundisa ini? Umthetho. Lalela, ithi uma uwumuntu kufanele uzazi ukuthi uphumaphi, uyaphi, uphumaphi, uvela kuphi, uyaphi. Uma ungazazi ukuthi ubani, uphumaphi, uvela kuphi, uyaphi, into yakho iyalahleka along the way.